Udokotela Mthembu, sithi ezaselawini khona la kwisikhonda khondla somsakazo Ukhozi olumaphikuphiko. Ungakhohlwa ke ukuthi sinayo ke i-open line yethu lapho ke ungabuza khona udokotela nanoma ngani ufisa ngabe uyayazi nokuchazeleka ngakho. Ikhona ke ungamthumelela, ungasithumelela khona umbuzo ku-071 613 6667. Ungasithumelela umbuzo ku-071 613 6667. Ngesonto eledlule-ke uzoyiphendula imibuzo enaniyithumelela udokotela uMthembu. Siyabingelela, dokotela. Sawubona, sithando sami. Uyaphila kodwa? Good, baby. Right wena? Ngiyaphila, vumuhle uhlezi nje. Yazi unalento nje. That thing. Yokuba umuntu esimame. Ngiyabonga, ngiyabonga, Ya, sithando muhle. sami, umuhle nawe. Ah, ngiyabonga. Umlaleli uselindele konke kuwena, amathemba akhe sekuwe. Yazi bengelela, ngiyahleka because ngiyabingelela kuqala kubalaleli, izithandwa zethu oKhozini FM. Ngibingelele ngi-live futhi ku-Facebook kwe-Medilution. Abafuna nje ukungibuka bangene lapha ku-Facebook kwe-Medilution, ngi-live khona, okay? Ngolesibili kade sinomam Lady D. Besikhuluma ngesinye nje isihloko, ngicabanga ukuthi besikhuluma ngento ye-epilepsy. Kwangena umlaleli waselawini emini. Hawu Nkosi. Bathi abantu, hawu, lona emini kangaka. Wavele wathi, "Dr Mthembu, manje eziphi izitayile ezibucayi lapho?" Yo, mahloni. Ngiyacabanga ukuthi ami kuningi ezama mhlawumbe ezama ukufona Yabona? sethi ngimtholela. Nansi ngizokhuluma chance. la. Kodwa yabona ukuthi izithandwa zethu nabantu bethu bafuna noma yiphi opportunity, so namhlanje sithe asibanike ke leyo chance ukuthi zifoneleke, emlaleli, ubuze noma yini oyithandayo. Okay. Ike silaleni ke umbuzo wokuqala, siza ukuthi bathini. Lento eyenzekayo uma ngizoba nemamazi kuba sengathi ngingaphuza ama-energy drink. Ama-energy drink iwona esengenza ukuthi ngikhuthale, ngingakhathali. It's fine. Ngeke kuze kube nomthelela yini ekuhambeni kwesikhathi ukuthi mhlawumbe ayi ngeke izimphazamise It's fine. ngalutho yini leyo nto leyo? Ngoba ngiye ngicabanga ukuthi mhlawumbe ingisiza ekutheni ngingazidli, kodwa manje angazi ngoba hhayi ngihamba kuphela uma ngiphuze i-energy drink. Nakhona ahlukene nama-energy drink ukuthi amaphi khona, lawa a-strong kakhulu abiza kancane ngokwama-price, iwona-ke ngihamba kakhulu uma ngiwasebenzisile. Ngicela ukulalela emoyeni. Hawu Nkosi, mamazi, usho ukuthi udinga izikhuthazi. Mina ngizibona ukuthi izikhathazi-ke, bingelela, ngoba lezi zinto zihambe zikukhathaze. Alright, ngoba Isikhathazi. Yes, izikhathazi, ngoba uyazi umzimba wakho uyilenjini enhle ngale ndlela yokuthi umzimba wakho ayikho into ongakwazi ukuzilapha yona, ayikho futhi into ongakwazi ukuzenzela yona, okay? Now kodwa ngizo-understanda-ke kumuntu ozothi, eish, ngelanga elithize mhlambe bengikhathele, ngadinga nje leya boost yokuthi ngithathe i-energy drink ngalelo langa ngoba ey umama ubekade engilindele, njalo njalo, okay? But musa-ke lento ukuthi uyenze-ke manje ukuthi kube wena-ke i-hobby Ilo yakho lena, ukuthi njalo wena uma uzoya kumuntu wakho kumele usebenzise into, because njengoba ngithi isikhathazi nje, umzimba wakho uyakhathala, ugcine wena ungasakwazi ukuzenzela into, ugcina umzimba usuthi, "Cha, ngiyazi vele uzophuza leyo nto, ileya nto ezozenzela." Umzimba wakho vele u-relax, usukhathela, usakwazi ukuzenzela. Sigcine naleso sikhathazi usisebenzisayo sigcina singasavumi nokusebenza ke lapho, okay? Siqala sidinga ukuthi usebenzise more and more ukuze u-respond. After a while sigcine singasavumi nokusebenza, okay? But ngiyafisa yazi, bingelela, ukuthi ngikhulume ngama-energy drinks ngoba ave ibabuhlungu inhliziyo yami ngibona abafana abamnyama abancane baye emsebenzini ekuseni, uphethe igwinya, uphethe i-energy drink thizeni. Awu Nkosi Thixo, yabona? Angayakhuthala ngisho emsebenzini, amandla azophela. Azophela, ngoba khumbula phela ukuthi i-energy drink lena kuze kuthiwa i-energy nje ingoba igcwele izinto eziwu-two, kakhulukazi igcwele into okuthiwa i-caffeine, okuyikhemikhali, igcwale ushukela, okay? Now ucaffeine ngokwayo, ucaffeine ke yilo ozothola ecoffeeni, okay? Now ucaffeine, abanye abantu bathi, "Cha, ngisuke ngingafuni ukulala," ngoba uzokuvusa. So noma ukhathele uthola ukuthi amehlo angidwazile nje athe, ngoba lento uyifakile phela ukuthi ingqondo yakho ayihlali igijima, ayihlali igijima. So One of the things ezozenza ukuthi yes, ingqondo yakhe iyagijima, kodwa nenhliziyo iyagijima futhi. Inhliziyo yakho igcina sishaya udambayi. Ngesikhathi inhliziyo yakho igijima ishaya udambayi, ne-BP iyanyuka. Ngesikhathi inhliziyo i-BP isinyuka, wena susengcupheni yokuthi ugcine sungenwa izifo zenhliziyo. Alright, now buka ke, sunesifo senhliziyo ke, kade uyisebenzisa lento. Once wanesifo senhliziyo, inhliziyo sidinga yona ukuthi mayiphampe igazi kuze lihambe liye endukwini or noma esiphi isitho sakho sasekameleni. So if kuwukuthi inhliziyo esiyikhathela isakwazi ukuliphampa lelo gazi, ugcine sekwenzakalani? Ayisasebenzi kwayona nduku la kade uyisebenzisela yona lezikhathaze. So ithi masibuya lento, ayibuyi kamnandi, ibuya kabi, uthola siyone kakhulu, ugcina ungasakwazi ukusebenza. But also, njengoba ngithi nje i-energy drink ikunikeza inhliziyo ishaya udambayi, at the same time iyakwenza ukuthi ube nexhala, okay? Iyakwenza futhi ube nokucanuka nje, nokucasuka, yabona umuntu wakhona abe nenhliziyo encane nje, kanti usebangwe yilento ngoba iyamstimulate phela ingqondo yakhe, angithi, ngoba kuyi-chemical. Nakumuntu wesilisa, if enexhala or enento ayizwa ngathi uyaphuthuma, ngathi manje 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 kuzokwenzakani kuyena, uzoshesha chama futhi. So uyabona, sizogcina lento sikwenze ekugcineni suwena suyashesha ke futhi manje ukuchama, kanti wenziwe ilento ekustimulate-ayo kakhulu. Alright, ngithe inani futhi enye, ngithe noshukela, kodwa lo shukela wakhona ungendlela ocashile, ngoba part of i-energy lokhu ukuthi ushukela ufaka ushukela omningi ukuze ube nale energy eningi wena isikhashana, kodwa ngesikhathi lento ikudropha, wehla ushukela futhi emzimbeni wakho, so kudinga ukuthi uphuze enye futhi. That is why abantu abayiphuzayo ugcine leyidinge enye nenye nenye kuze maintain, ngoba lo shukela uyanyuka uze une energy ngempela, uze unomdlandla, kodwa emva lokho uvela udrop, usakwazi kwenza ukuthi ube voco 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 voco, sudinga enye futhi. So yabona ukuthi kuyimakethe, ngoba bayazi ukuthi wayiphuza eyodwa uzodinga enye, nangakusasa uzoluyidingile, uzoluyidingile, kanti wena sukuyiwunga yakho ke manje, su addicted kulento. Okay, now the fact ukuthi noshukela omningi, ushukela ke, khumbula ukuthi ushukela uma wangena egazini lakho, one, because unoshukela ucashile, uzoba njengomuntu onesifo sashukela. Lezi izinto ezenzakayo endukwini kumuntu onesifo sashukela, nawe uzoba naso futhi lezo zinto. Imizwa yakho izogcina seyehla, kodwa more igazi lakho lizojiya. Khumbula ukuthi ushukela uyajiyisa, uyalijiyisa igazi. So ngesikhathi ulijiyisa igazi lakho, usuthatha indawo yamanzi, so uzogcina wena suba umuntu ongathi uyoma, sugcina lento iseshaya izinso zakho. Izinso ke siyazazi ziyasebenzisana nomphambili, okay? So uyazibona zonke lezo ndlela lezo okuwukuthi i-energy drink nje ngisakhulume ngayo nje iyodwa, ukuthi izogcina siyenze njani. Kanti ke ne-research sibonisile ukuthi ama-energy drinks ayehlisa iquality yesidoda. So umfana uye ngithi nje inhliziyo yami ibuhlungu ngibona abafana abancane, ngoba manje hawu, labantu bazofuna inzalo khona manje usenenkinga, isidoda sakhe asisaspring, sisiyavuza, satshuzi, uyabo, kanti funa sitshuze, uyabona. Ngiyabona nje amadoda kumanje ayi divorce impela. Kumele uyazi umzimba wakho uyaphila, phuza amanzi, uyabo, kanti isidoda sakho kumele sitshuze. Manje if asisatshuzi, kanti wena mhlawumbe unale acid eningi esibangwe yona futhi le energy drink. So kuningi nje bingelela, yenza ukuthi usheshe ukhohlwe, yenza isisu siqumbe sibe nomoya. So nje best awuzinake wena impilo yakho, kakhulukazi uma ukuthi usamncane. Lungisa umzimba wakho. Once awulungisa umzimba wakho, umzimba wakho uyinjini ekwazi ukuzenzela noma yini edalwela ukuthi ayiwenze. Ngikuthanda uma uthi isikhathazi, usuyichaze kahle, wacacisa ukuthi isikhathazi Ukuthi uzakhathaza. Inhloso yokuphila wena ikhambi yokusebenza yona ikubulalele yonke into ebalulekile emzimbeni wakho. Uyabona, worst of all ibe iwunga, ngoba manje awusakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Ubani obenefitayo layo? Umnikazi loyidayisayo kuphela, hayi wena. Ngike ngibezwa abanye ethi umuntu, ngiphuza amanzi kakhulu mina ukuze ngikwazi ukuthi ngiyihlambulule kahle, ngoba sengiyiphuzile mina i-energy drink. Yeah, look, lokho kuzosiza vele, kodwa awukwazi ukuthi njalo wena wenza into wrong mase uthi uzoyicorrecta ngo right, ngoba lo wrong ku wrong ngesikhathi kwenzeka. Yes, ku right amanzi, kodwa lokho ku wrong kusuke ku wrong ngesikhathi kwenzeka. Worst of all ushukela ke bingelela, ushukela akuyona into ongathi uzonyuka ushukela kodwa ngizowehlisa, ngoba ngesikhathi unyukile ushukela uyona. So ngesikhathi wena suwehlisa, suwonile, kodwa wena ekugcineni. Hayi, ake size futhi omunye umlaleli, uthini la? Ngicela ukubuza la kudokotela ukuthi kuyenzeka yini umuntu wesilisa uthole ukuthi alele nowesifazane, bese yena abe ne-discharge, lokhu kuphuma uketshezana, kuphinde kube buhlungu laphaya ensizweni, noma kumuntu wesilisa kube buhlungu laphaya uma echama? Njalo ekuseni, let's say, noma ngesikhathi sini, noma kunini, ungasho ekuseni noma kunini, sokuthi kukhona kunoketshezana olu mhlawumbe olumhloshanyana, mhlawumbe uzothi cream white nyana ohleli laphaya ngaphambili. Umbuzo wami ngifanele ngiwubuze kanjani? Kuyenzeka yini lo wesilisa nalo ne-discharge, kodwa lo wesifazane angabi nayo discharge? Kuyenzeka yini kanje? Kunoma yini lo ukuthi lo alala naye angabi nayo discharge, kodwa wesilisa abe ne-discharge, uthi ukuthi ulala nomuntu oyi-one? Thank you, dokotela. Ohleli. Yeah, no, manje ukhuluma nge-discharge ehleli. Ukuthi yazi ngiyalithanda futhi le gama uma manje sisilisebenzisa kubantu besilisa, because leli gama kuhlala kuwa ngathi igama lomuntu wesifazane, umuntu wesifazane kuphela one-discharge, okay? Kanti i-discharge nomuntu wesilisa uyakwazi ukuthi abe nayo i-discharge, okay? Ngoba khumbula ukuthi ukudischarge kusho ukuchitha. Anyway, kusuke kukhona into oyikhiphayo, umzimba wakho ukhipha into. But ke uma sikhuluma ngale discharge nje bethe yena uthe imhlophe, angithi if ekhuluma nge discharge emhlophe, nawo umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi abe ne discharge. Look, uyakwazi ukuthi ube ne discharge e normal, e right, ngoba ngesikhathi uzongena kumdavazo kuba necena umzimba wakho ngesikhathi ukhipha le discharge owenzela ukuthi wena ngesikhathi usungena enkomeni kube nokushibilika in case uzofika kumuntu owomile, alright? Nalo kodwa lelo cena ngihlale ngisho ukuthi akumele liphume kakhulu, ngoba laphuma kakhulu ivele iwe futhi induku ikhathale. So aliphume kahle nje ukuthi alibe ugrease, uyabona ukuthi lambe lo grease amakhona laphayana, ukuthi uthi masungena wena ukwazi ukuthi ushibilike kahle ungene, okay? Even after usuchithile, kunormal ukuthi umuntu wesilisa uthi usuchithile isidoda kuba khona esinye ngathi ungasikhama nje ekugcineni esiloku siziphumela. So lokho akuyona i-discharge embi, kuyi discharge nje enormal okumele ngabe yenzeka, kodwa i discharge ehambisana nesidoda leyo inormal, alright? Lapho kuba khona ke angabe yinto e right ne normal, ilama discharge asuke ehambisana, ngoba yena uthe kuvuvukala namazambane, namazambane uthe nama. So if kuwukuthi namazambane sokuba buhlungu, then sokuyinkinga ke leyo, sokunesifo thizeni esikhona ngaphakathi. Asikhumbule ukuthi khona ini ke kumuntu wesilisa, okay? One, kungenzeka ukuthi inkanda yakhe, right, ine infection yona iyodwa njena, kunokuvuvukala okulapho, kuba khona i-discharge futhi ephumayo, alright? Let's say futhi umuntu ongacircumcisiwe usanejwabu, okay? Kuba nalomsanka nento elalelayo boloko kumhlophe okulalelayo phakathi kwejwabu lakhe uma selijulukile lapho, uma engaliklinile kahle. Naye omunye umuntu angakubona ngathi kuyi discharge lokho, kanti kuwungcola nje odinga ukuthi ukline wena ngaleso sikhathi, alright? Kodwa ke let's say ke manje sekuyi discharge ngempela ephuma kwimbobo yomchamo uma kade enza umdavazo, kungaba yini? One, if ingaba mhlophe, uthe imhlophe, so ngizokhuluma ngezimhlophe kuphela. So if imhlophe kodwa uthi uma esechithile kuba ngathi engayipitshiza umphambili wakhe, uyaluma ngathi engawupitshiza, okay, kusuke kuyi-thrush, i-yeast le, okay? If kuwukuthi iyaphuma lento inokuncintizela kancane, still imhlophe, still isamhlophe, kodwa uthi uma echama ezwa ngathi ish angawubamba umchamo khona lokhu buhlungu khona, ehe, ibe nani ya ibe nokushisanyana nje ngesikhathi echama, then inkinga enye ibacteria futhi leyo kuthiwa ichlamydia, okay? Uma kuwukuthi futhi ishintsha umbala, inobuyelo kwasabumhlophe futhi siqala ukuba yellow, igonorrhea. Izigonorrhea yayikhona ngesikhathi esisakhula singakazi lutho nangocansi, kodwa kwakuthiwa nje, "Hey, umuntu unegonorrhea," kodwa manje ayisakhulunywa, kanti leso sifo sisakhona futhi, kakhulukazi ke iba ne discharge angathi iyellow. Okuyisifo esikhulu, uyabona, kodwa sigcina ke lapho sibe mhlophe, sigcina sesiba yellowish, okay? Izifo zocansi zonke lezo, okay? But kungenzeka futhi uthole ukuthi isinya sakhe, alright? If kuyisinya ke, yes, izoba mkhona i-discharge ibe mhlophe, but nomchamo ke manje usuzoba affected, uzochama manje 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 ukuthi akachame engakwazi ukubamba, then sekuyisinya sakhe ke siyinkinga ke lapho. Eish. Okay, kodwa ke ngoba umlaleli wethu uthe namazambane akhe ababuhlungu, into esemazambaneni khona le bhola elikhona phakathi, kodwa kunanemthambo futhi, imithambo esuka esusa isidoda or lokho ngizothi isidoda phela ngoba igama lijwayelekile, kodwa awona ushobushobu lokho okubhukudayo, kuyahamba kuya ku prostate. If kuwukuthi leyo tube leyo elapho yenzeka ukuthi ingcole, ibe nokungcola okuhlalile lapho futhi, lokho kungcola ngenzeka ukuthi umphambili wakho ufake endaweni e-wrong, wathi uma uchitha laphayana kwadonseka i-vacuum, kwabuya ukungcola kwazohlala la emazambaneni akho. So sogcina soba ne-infection ke lapho ke. Yilapho ke okwenzakala khona ukuthi ethi uma seqedile ukuchitha ezwa ngathi amazambane akhe abuhlungu, ngoba khumbula ukuthi isidoda lesi sisuka kuwona amazambane siyaphi, siya ku-prostate, siyolandela olunye uketshezi. So lo muntu ke uzoba nenkinga, sibiza ngokuthi epididymitis leyo, esinye isifo leso. Again, izifo lezo ozithola kuphi? Uzithola ngayo into yocansi. Now lo wesifazane, because akanazo lezitho wena onazo, ungathola ukuthi yena akabi nale nkinga nawe. Phela akanawo amazambane yena, akanawo prostate, yabona, akanazo lezitho. Akusho ukuthi isifo asikho kuyena, sikhona, sifukamele nje, but asiveli ngoba akanaso lesitho okuyisona lesifo esihlala kusona. Same nomuntu wesilisa, ukuthola umuntu wesilisa ethi, "Ayi, umuntu wami unayo lenkinga esinyeni, kodwa mina nginalutho." So noma uthi aka-treat, hamba o-treat nawe, anga-understand ukuthi nafu treat, but because awunaso isibeletho wena, lesifo sihlala esibelethweni, wena unaso isibeletho, so ngeke wena lesifo uzwe izimpawu zaso, kodwa sikhona kuwena, sifukamele nje, sisilinde ukuthi wahamba watholana nomunye umuntu wesifazane onaso isibeletho, sofike sivuke kuyena. Alright, so that is why kubaluleke kakhulu ukuthi if kukuthi upartner wakho unenkinga anyway nje esithweni somdavazo, hamba nawe ukuthi uziclean futhi at the same time. Ngiyethemba iphenduleke kahle. Sizobe siphinde sithathe, Mvelase, omunye umbuzo la, sizothi sithola bani. Yebo, mina ngisacela ukubuza ngumama nje osekhulile ongenamyeni, ngashonelwa umyeni ngathi 4 years, akekho omunye esengike ngamthanda. Kuyiqiniso kangakanani ukuthi uma ngabe ungalali nomuntu wesilisa uyaguga? Ngiyabonga. Uguga kuphi? Guga kuphi? Uyaguga, okay. Inkomo engasebenzi iyaguga? Cha, akunjalo. Yiphi egugayo? Yo! Ngiyacabanga nje ukuthi yiphi. Hey, segugayo. Ayilo ngaphendula na yimi. Ngiyazibala nginaye impendulo la. Ya, kodwa ke kodwa akasike asifundise umlaleli, ngoba uyazi ukuthi yena uthe akanawo umnyeni wakhe, uswelekile, angithi? Kodwa kunabantu othola ukuthi ngempela abawenzi umdavazo ngezizathu ezingafani. Omunye uzongawenza umdavazo because of i-choice yakhe, udecide nje ukuthi, yazi, ngisafuna i-break, ngisafuna ukuzithola mina, ngisafuna ukuphola mina, ngisafuna ukuz career, yabona. Lo muntu uhlukile kunomuntu othola ukuthi awawenza umdavazo kodwa ebe ufuna ngoba umuntu engekho. So kulona osuke efisa ukuthi cha, angufuni nje manje umdavazo, either for iy'nkinga ezi-religious, inkolo yakhe, or uyena ufuna ukuzipholela nje ngokwakhe, or isifo thizeni, so ke lo muntu, ngifuna nje ingqondo yami ukuthi-ke ngikhulule nje kulento. Omunye uthi, "Hey, ngiyakhuleka manje," and siyazi vele ukuthi kubantu abakhulekayo nabantu aba-spiritual, if kuwukuthi akawenza umdavazo, lapho ukwazi nokuconnecta kahle nabantu abadala, connecte kahle nenkolelo yakhe, because ethi akawenza umdavazo. So omunye uzokwenza lokho ezenzela yena, alright? So lo muntu ke iy'nkinga ngeke zifane nomuntu othi, "Ngiyawuhalela umdavazo, kodwa awukho ngoba anginawo umuntu engithandana naye." Okay, akekho umuntu, Nkosi yami, akekho umuntu ongibambayo, Nkosi, qada qada nje. Kodwa kuyazibingelela, kunabantu othola ukuthi bakhona kubudlelwane, basemshadweni abanye, kodwa awukho umdavazo. Kubuhlungu kakhulu lokho. Awukho, kodwa Ekhona ukhona. umuntu, ekhona umuntu, niyaflathelana, but awutholi umdavazo, uphele unyaka. Yazi khona omunye umama wakwathi mina, "Cha, umdavazo siwenza only ngebirthday yami nangoChristmas." So uyabona ukuthi kabili nje ngonyaka, uyabona. Inhloso yini kahle kahle? Ubani onenkinga phakathi kwabo? Cha, wefuna umama bezocomplaina ukuthi lo muntu ngilala ngoChristmas nangebirthday yami kuphela, uyabona. So uyambona ukuthi lo unaye umuntu, kodwa kubuhlungu, baflathelana nje, bashiphelane nje la le ndlini, kuphelile. Uyibone nje ukuthi hawu, nazi izimfanelo, kodwa azingisizi ngalutho. Uwesi ke lo. Yazi ngakuthi angifile. Oh God, ngoba usuke ufuna ugodo wena. Abakwethu. Okay, kodwa ke uyabona ke kuloyo ke, let's say umuntu njengaye umama, siphenduleni umama. So mhlambe ngiphendule umbuzo wakhe nje ukuthi kuyenzeka yini ukuthi if kukuthi awutholi umdavazo ugcina usuguga. Cha, kodwa okay. Ngeke ungawenzi umdavazo kuwenza ukuthi uguge one, ngeke. Kodwa ke asikhumbuzane ukuthi umdavazo wona muhle kuphi kuwe uwumuntu. Let's say wenza umdavazo ophilile nomuntu omthandayo, niyazwana, okay? Ngoba khona ukuthi ube nomdavazo nomuntu oningazwani naye, so awuphilile ke lo mdavazo, ukushiya une stress, ukushiya unembuzo eminingi, ukushiya ulimele, yabona? But umdavazo womuntu owaziyo ukuthi cha, ngenelile, ngi-right, uzokwenzelana emzimbeni? Uzonyusa immune system yakho umdavazo, uzowehlisa i-BP yakho. Again, njengoba kade ngishilo, once yehla i-BP yakho nenhliziyo yakho ithi cha, ijabule, kube mnandi. Umdavazo wenza ukuthi umzimba wakho ukhiphe ama-hormone thizeni okuthiwa u-oxytocin. Oxytocin yenza ukuthi ubonde, uzizwe uthandekile, uthanda ukuba ngathi ungamthinta nje umuntu wakho, nibonde kamnandi naye, so niba naleyo connection nomuntu wakho, so seniyazwana. So umdavazo uzokwenza lokhu ukuthi nizwane nomuntu wakho. Nawe uzokwenza imood yakho ube happy, ujabule, so yehlisa stress ngalokho. So kulo muntu ke okhalelayo umdavazo, ogcine seba ne-stress ngoba ekhalela umdavazo, i-stress yesisogugisa manje, yabona-ke, awusagugiswa umdavazo ukuthi awukho, usugugiswa ukuthi wena ukhalela umdavazo manje, usune-stress, so kuyakugugisa ke lokho ngokwakho, okay? Umdavazo uzokusiza ukuthi ulale kangcono, okay? Phumula ukhohlwe, Yes, uyabona, ulale kube mnandi. So ukulala kukodwa is good for umzimba wakho, ngoba ngaleso sikhathi umzimba wakho uyarepaira izinto, uyakha kanjalo. So if kukuthi awulali futhi kukodwa, lokho kuzokugugisa, yabona? So manje akukona ukuthi awenzi umdavazo, kodwa ilezi zinto wena ezikuhlukumezayo empilweni wakho, ngokuthi wena uzitshela ukuthi ngenxa yokuthi umdavazo awenzi, then awuphelele. Alright, kubantu besilisa umdavazo uyabasiza kwi-prostate. Evidence ibonisa ukuthi uma umuntu wesilisa echithile kabili ngesonto, lokhu kukodwa kuyayiklina i-prostate, ngoba khumbula, i-prostate iyona le yakho loketshezi oluhambisana nosidoda. So the more wena ufika kuvuthondaba uchitha uwumuntu wesilisa, umdavazo uzokusiza lapho ukuthi eklineni i-prostate, ngoba abantu besilisa sebenenkinga kakhulu manje, inkinga ye-prostate, kanti wena prostate igcina futhi ishayo nomdavazo futhi at the same time. Kumuntu wesifazane umdavazo, khumbula ukuthi ngesikhathi efika kuvuthondaba iy'nyama zakhe ziyabamba ziyayeka, ziyabamba ziyayeka, so kukujima kukodwa lokho, ukudavaza nawe ngesikhathi ufenda nje, ufendisisa futhi, uyabona, uyajima at the same time. So nako lokho kuhle futhi, kuzokwenza ube young futhi ngoba kuwukujima ngokwako. But ngesikhathi le nyama zibamba ziyeka kumdavazo kuwena, lento siqinisa isinye sakho nezinyama ezibambe isinya sakho. And kwabanye abantu besifazane, kakhulukazi if esethole izingane eziningi, ezekhula isinya sakhe sigcina singakwazi ukuba nama break, okay? Olastic bayaphela, masuthola ukuthi umchamo usuyaziphumela nje kalula. So umdavazo uzokusiza ke lapho, ngoba wena uzoqinisa leza nyama ezizohamba ziyobamba esinyeni sakho kuze umchamo ungakwazi ukuthi uziphumele kalula. Alright, so uyazibona lezi zinto wena ongathi ukuguga, kodwa futhi umdavazo uyazisiza ngendlela ethize. Uyabona? Shuthi nakumama bade bemgwajisa ngakho ukuthi uzoguga wena ungayenzi. Yabo, manje usene stress Ngeke yena. uhlale. Uyabona, Ngeke usene uhlale. stress. Kodwa ke lalela ke mama, wena olalela, if kukuthi lento iyinkinga kakhulu kuwena, ithathe lento ifake ezandleni zakho, okay? Ithathe nje ufake kwimino yakho, izokusiza imino yakho, uzofika kamnandi kuvuthondaba, ube right, ube happy, ngoba ngesikhathi lapho usuzifikisile wena kuvuthondaba, yonke lo ma feelings engikhuluma ngayo abakhona, wenele, ube right. Phela umuno wakho ka awuzukuhaga, ufika ukuthi udinga ukuthi nidlale uLuther Vandross, nihagane phela mina. Kodwa kusuke kufana lokhu ukuyichamisa nokuchanyiswa umuntu. Yes. Into eyodwa. Sengisho physically emzimbeni wakho, yes, kuyafana. Kuyafana. Kuyafana, ngoba same nalo owesilisa mengithi i-prostate yakhe, even if uchamisa yena lokhu Kuyafana. kodwa lokho kuzomsiza futhi i-prostate Lalela yakhe. doda, yabo, makufana qedile. Ah, next bachanyiswa umuntu. Bayichamela. Futhi yabona, if uluchanyiswa umuntu, then kune risk yezifo, une risk yokuhlukumeza kwenhliziyo nazo zonke lezi zinto. But ke if kukuthi akekho umuntu ngampela, thatha imetha uyifake ezandleni zakho, kwimino yakho, izokwazi ukuthi kufikise lapha ya kube mnandi, okay? Kodwa ke mhlawumbe angidlule kuloko physically. Kumuntu wesifazane, if engawenzi umdavazo isikhathi eside, ugcina esoma, okay? Inkomo yakhe ayisalikhiphi lela ketshezi limenza ukuthi abe manzi phela, ngoba lelo ketshezi liphuma as ukulindelela ukuthi kuzongena umphambili. So if kuwukuthi Yena akasawenza umdavazo, ugcina eseba umuntu uyoma, kuthi lapho ezowenza khona umdavazo sukuba buhlungu, nezinyama ziyabuya laphayana, kuthi if esenza umdavazo sokubhlungu futhi ngasikhathi kwenzeka. Kanti futhi nenkanuko iyehla, ngoba umdavazo the more uwenza nenkanuko iyenyuka, but the more ungasayenzi ugcina sewucikeka nawe, sobona ukuthi ah, yabona, ungasafisi lokho. And labo bantu besifazane, ngoba ngikhuluma ube umuntu wesifazane, ugcina lo muntu esethi, "Ayi, mina ngibhizi ne-career yami, ngifuna ukuzakha, ngifuna ukwenza ini ini ini." Kuthi abantu njengoba bekhuluma ngomdavazo, manje uDr Mthembu ukhuluma ngomdavazo, "Eyi, yazi le ngane ekhuluma ngomdavazo," ngoba akafuni yena nanokuzwa nje ngomdavazo. Uyabona, usuke senenkinga. Lalela, if ungafuni ukuzwa ngomdavazo, unenkinga. Yo! Why? Yazi guys, abazi vele kuthini. Uqinisile. Yazi uqinisile. Hayi, angazi bakwethu. Sorry. Sidlule. Yes, Asidlule. Lala, take the matter into your own fingers. Solve inkinga So zakho. fingers, let your fingers do the walking and talking. Hayi, mina ngiyakuthanda Mvelase, uyangilapha. Nomlaleli ngiyazi uyelapheka njengoba ingelela. Asike size omunye umlaleli. Sanibonani. Ngicela ukungazisho igama. Dr. Mthembu, ngicela ukubuza la ukuthi if umuntu wakho eqeda ukukhotha mese kufanele ningene kuvuthondaba, yena vele athi one two aphele, wena ungakafiki kuvuthondaba, isixazululo sikephi lapho? Cause ya, usuke sekwenzile ngale ndlela osufuna ukwenza ngayo, kodwa ekugcineni kuyagcina ukuthi kungene lento engisuke ngiyidinga. Ngiyabonga. Yeah. Yazi lapho bengelela ngizoba ngasesayidini labhuti. Okay? Yeah, ngizoba ngasesayidini labhuti because look, ngesikhathi umuntu ekukhotha, okay? Usuke kungasho ukuthi yena usuke eyivalile nje imizwa. Usuke naye evukeliwe, kodwa usazama ukunelisa wena nokunikeza wena obumnandi. So if ezokhotha lo muntu for 20 minutes, so yazi ukuthi induku yakhe ivukile wonke lo 20 minutes, isilindile nje ukuthi, "Hawu Nkosi yami, ngangena lapha ukuze nami ngiqede." Uyabona? So uthi noma esefika kuwena, useyofikela ukuthi useyoqedela kuwena, ngoba akukona ukuthi ube off ngesikhathi ekwenza, usuke vele on kwayena. Ukhotha nje inkomo yakho, ufisa ukuba nje ish nami la na, kodwa kulo mzuzu usuke yena ezama ukunelisa wena. Okay, zama ke nawe ukuthi ngesikhathi esezongena kube nawe suzoqedeleleka, if kuwukuthi awuzange uze ufike kuvuthondaba ngesikhathi kade khotha, ngoba umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi afike kuvuthondaba kaningi. If wena busufikile kuvuthondaba, awumdedele phela, kuba i-chance yakhe phela naye akafike kuvuthondaba. So even if usheshile ngalezi ngalelo langa, uyabona. Kodwa futhi asi-understand, kukhona abanye abantu besilisa ngempela othola ukuthi unenkinga yokuthi alaste. So ngesikhathi wena ekukhotha, usuka kuyisikhathi ukhokha isikweleti lapho sokuthi uyazi ukuthi vele uzoshoda laphayana embhedeni, so ukhokha isikweleti ngokuthi akukhothe wena kuze ufike kuvuthondaba. So ungayithathi kancane leyo, okay? But again, if kukuthi induku yakhe iseyashoda, isafiki endaweni, akakuqedelele ngomuno. Ngike ngakhuluma ngaloko last week, even nama-toys, kwenzela ukuthi nawe ugcine sufikile futhi kuvuthondaba, but akuyona into leyo ngase umgxekele yona. Ukuthi akenze. Yes, khulumisanani, nibone ukuthi, "Okay baby, ngoba kunje senze njani?" Uyabona, akuyona into yokumgxeka leyo, but indlela ukuthi nisupportane emdavazo wenu ukuthi ukwazi ukuthi uqhubeke uye phambili. Omunye dokotela akawuthanda umuntu. Uyazi why abantu besifazane bengawuthanda umuno? It's because lento yokuthukwa ngomuno, isikhathi esiningi umuntu uthi methuka akhomba umuno phezulu, athi so umuntu uzizwa kanti uyamnyatsa, angathi ululazekile, umdelela ngesikhathi umfaka umuno lo phakathi nendawo. Okay, so Umqondo usuke usudlala ngathi-ke so lapho. Sudlala futhi baso, yazini, umuno lo phakathi nendawo uwodwa uyahlaba, uyahlaba nje lo muno. So noma umuntu ethi uyakuhlaba, kodwa uyahlaba, uyakuhlaba Uzothola vele. kanjani engihlabe manje? Lalela, don't use umuno wodwa, sebenzisa eyi-two. Oh. Okay, so ngoba the minute uselalela vele umphambili womuntu umkhulu ngaphezulu kwemini emibili. Alright, so ngesikhathi wena ususebenzisa yes, ngoba yabona into emincane kakhulu iyacika, iyanyanyisa, kuba ngathi umuntu uyakuhlaba, uyabona. But if eseyisebenzise iminwe yamibili, yabona, si thick leyo nto, uthi noma engena kuwena ekufenda ngaphakathi, ekugoqoza, ekuthinta noma ilaphi ngaphakathi, uzwa nawe into egcwele engenayo ngaphakathi kuwena. Okay, so kukodwa lokho kuhamba nange skill. So zama-ke ukuthi if umuntu usebenzisa umuntu, kodwa usebenzise ngendlela and yazi ukuthi noma umuntu uthinta ukuthi uyohlikihlaphi ngesikhathi ungena ngaphakathi, ungawudlokodli. Yes, ungawudlokodli, ngoba ukudlokodla yikona okunyanyisayo. Umuntu wesifazane avele avale imilenze, akuthathe lo muntu wakho ayikhiphe. So yiba neskill, ngena ngaphakathi, uhambe wena uye emhlana, lokhu umhlana khona wabhontshisi, thola ukuthi ubhontshisi ula ngaphambili, wena umhlikihla la ngaphakathi futhi umhlikihle, ungajahi ukumfenda ngemini, kuba ngathi uyamhlikihla, umfenda kwasupress ibutton. Okay, so uzoba right uma wenze kanjalo. Yes. Or futhi umvalise imlenze, yabona, ngesikhathi evala imlenze, yabona, there's more friction ngesikhathi evala imlenze. Wenza njalo, akufani nokuthi mevulile, ngoba manje uma evulile ukuthi goqo goqo goqo, yabona, sekwenza isound Indawo ibankulu. Mase okay, siza abanye abalaleli. Ngicela ukubuza la, oh, ukuthi kuyenzeka yini na ukuthi umuntu isisu siphuze ukuhlala, mhlawumbe kuze kudlule inyanga noma mbili, inyanga zibambile, ukuthi ngizoba nawo ngoJanuwari, isisu singahlali ngoJanuwari uzophela, singahlali futhi ngoFebruwari, siyohlala siqala ukuhlala ngoMarch, iy'nyanga nokubala ziqale kuMarch ziye phambili. Ngicela ukubuza into kanjalo. Oh, siyabonga lo. Nangu siyabonga. Sure. Ngathi sizoxabanisa umuzi la. Well, it depends if usiyabonga ubengalali nalomuntu at all, unless eqhubeka uthi mhlawumbe waqala ukulala naye ngoJanuary, wale eqhubekile, mhlawumbe wangakhulelwa uJanuary, wangakhulelwa fike, kodwa eqhubeka ukulala naye, yes, kungenzeka. But if ethi yena walala nalomuntu ngoJanuary, kodwa lo muntu waze wasithatha isisu ngoMarch, ayi cha, ngeke kwenzeke lokho. Uyabona, lokho angeke kwenzeke if kukuthi yena wagcina ukulala naye ngoJanuary, waze lo muntu wasithatha isisu ngoMarch. Okay, kodwa-ke mhlawumbe angicacise. Njani ngokubuka kwakho nje, mayimchazela lo muntu, emtshela ngale ndlela amtshela ngayo, Eh. sesigaxeleki isperm mhlawumbe? Okay, angizame ukuyicacisa-ke mhlawumbe, ngoba igcine kufanele sizame ukusave imizi. Alright, isidoda somuntu wesilisa siyakwazi ukuthi siphile isonto. Alright, so engalala nawe namhlanje, uzuze umithe wena ngesonto elizayo if isidoda sakhe sisaphila, si right. Ngeke siphile more than that, so kuphelile. So one week, okay. Kodwa ke kunjalo, uzothi uma eseya kadokotela, okay, udokotela akabali, thina sibali ngokuthi ulale nini nomuntu, ukubona sibala ngamasonto. Asibali thina ngokuthi awu ulale nalomuntu wena ngomhla ka 5 January. Okay, so if usufika kudokotela ngomhla ka10, ngeke udokotela athi una 1 week, uno 5 days. Okay, udokotela uzothi una 5 weeks, because thina sibala ngokuthi ubukade ugcine nini ukuya esikhathini. Sibala thina nenyanga ledlule kade uye esikhathini, sibala ngesikhathi sakho sokugcina, esiphi isikhathi sokugcina obe naso. Seleso sikhathi leso sokugcina isona ke isikhathi thina isibala siqale kusona. Okay, and ngesikhathi sibala leso sikhathi, sisho ukuthi eliphi leli qanda ebelikade liphume nini okuyilona elimmithisile lo muntu. Alright, so okusho ukuthi thina izinsuku zethu zizohlehla more than ukuthi ziye phambili. Manje uyabona, ubhuti zakhe ziye phambili, ziqale ngoMarch, kanti thina if elale naye ngoJanuary, sizosibala isisu sithi esa December. Okay, but ngeke sithi kade ulale naye ngoJanuary mase sithi isisu esa March. Okay, yeah, kodwa ke again futhi lapho angiphinde ngicacise ukuthi kungenzeka ukuthi ngesikhathi sibala thina sodokotela, angithi sibala ngokumeasurisha amathambo engane. Okay, simeasurisha sithi femur, ithambo leli eliphuma esinqeni ledolweni, ukuthi lelo thambo lide kangakanani. Siyazi ukuthi mase simeasurile lo thambo, kusho ukuthi lengane ingakanani ngokubona ukuthi amathambo ayo mangakanani. Let's say uzele ingane emfishane, uyabona ukuthi leyo ngane izothi ngampela le ngane ina 10 weeks. Kodwa mina ngudokotela ngizothi u5 weeks ngoba imfishane namathambo mafishane, uyabona? So ngeke size sikale ngaleyo ndlela. Or if kukuthi ingane ayakheki ngaphakathi kahle, incane, so dokotela sizogcina kubonakala ngathi ingane incane kanti ingane indala. Okay, so ngizama ukutshela ubhuti nje ukuthi angabambeleli kuleyo nto kakhulu yama date, kodwa ke mhlambe futhi akayilandelele, kodwa angabambeleli kakhulu kuyona. Nenhliziyo enhle kodwa, dokotela. Sakhimizi bingelela. Yeah, That's unenhliziyo. important. Nginombuzo wokugcina okhona la, kanti-ke imizuzu 9 sele sibheke lapha kwihora le-11 umsakazo Lukhozi FM. Mhlawumbe ubusuku obuhle. Sihleli naye-ke udokotela Mthembu ezaselawini. Silokhu sithatha nje imibuzo yakho, mlaleli Lokhozi. Lena-ke yangesonto eledlule ke sizwe lokugcina ukuthi uthini. Buza. Umuntu wesimame maka ana 40 aqala ukungena ku-menopause, ikhona ilokunjanisi indlela ukuthi angaphinda akhulelwe or angaphinda abambe lutho mase ku-menopause? Uba once umama wami siyaqala uba nale nkinga la, once ufuna ukungena ku-menopause, so ukhona i-possibility ukuthi angakhulelwa, aphinda angaphinda abambe futhi ena 40, I mean mase kangene ku-menopause? Umenopause. Okay, asikhumbule ukuthi umenopause usuke esho ukuthini. Okay, umenopause usuke esho ukuthi lo muntu wesifazane usefike ekugcineni kwamaqanda akhe, asekho amaqanda asenawo ngaphakathi angamsiza ukuthi akwazi ukubamba isidoda, ekwazi ukuthi akhe ingane. Umuntu wesifazane uthi mezalwa, uzalwa nawo nje lo basket wakhe wamaqanda ngesikhathi efika emhlabeni. So once aphela, ngeke sakwazi ukuthi awenze amanye if kuwukuthi umzimba wakhe awusakwazi ukuthi uwenze lo maqanda. Kodwa ke lo uma ena 40 usuke samncane lo muntu, kuba umthetho wakhona umenopause funa ngabe ungena la ku 50, okay, 50 something. So kodwa kuba khona abantu abangena ku-menopause early than leso sikhathi, asheshe aphela amaqanda akhe, kakhulukazi abantu akade beney'nkinga zesikhathi sokungena esikhathini. Okay, but kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi amaqanda akho avele angavushwa, okay, ngoba ngesikhathi ivuthwa ilapho iqanda lakho ugcina suzongena esikhathini if kukuthi alizange lithole isidoda. But kuyenzeka ukuthi iqanda lakho lingavuthwa, kodwa akusho ukuthi awekho, akhona, kuphela awakusakheki ukuthi avuthwe. Lapho ke sewodokotela siyakwazi ukuthi sikusize ukuthi awavuthwe lo maqanda akho if esakhona. Okay, siyakusiza ukuthi awavuthwe amaqanda kuze kukwazi ukuthi ngesikhathi sekufike leso sikhathi sithi ovulate, usuzokwazi ukubamba isidoda ukuthi uzithwale. Alright, so i-advice yami ukuthi ubaba akamthatha umama, bake bahambe bo-check-a kadokotela ukuthi ama-hormones akhe ame kanjani, bamcheck amaqanda akhe asakhona yini, asafika yini kwisigaba sokuthi avuthwe, ngoba nakhona if ama-hormones akhe engekho right, ungathola ukuthi awavuthwa nje ngoba ama-hormones akhe awekho right. So leya chemical eyenza ukuthi iqanda maliqale lakheke livuthwa ayisekho right. So into ezilungisekayo zonke lezo. So angadikibala, akakahambe bamcheck umama, asikline nesibeletho. If waye esikhathini futhi, I'm sure ukuthi uzokwazi futhi ukuthi abambe. Bangahlali nje ekhaya, bahambe bo-check, ba-investigate. Okay, hayi, kuyezwakala, ngethemba uyasizakala ubaba nomama wakwakhe. Mvelase, kuya namhlanje imibuzo kufuna sicaphune nje wodwa ngoba imizuzu sisithupha kuphela sisalele. Ke sizwe ukuthi uShando siphatheleni lapha kubalaleli. Sawubona, dokotela. Mina ngingapha eBhayibheli, ngicela ukuba anonymous. Dokotela, angazi noma kuyisifo yini, kodwa ngiwumuntu okhona engathi wazejwayeza nje ukuthi mhlambe uma engekho umama kwami ngibe umuntu Indlwaphu. ozijabulisayo, kodwa mina ngijabulisi angijabulisi nesandla. Jabulisa ngani? Khona udoli. Ngilele nomuntu embhedeni, yabona, then bese ngilele, bese ngenza embhedeni angathi khona umuntu engilele naye noma engubeni, ngicabanga somebody. Somebody noma umama. Ngathi lento isilokhuza ikuphi la uyibona khona ngathi ayisahambi kahle? Ma ubona kanjani? Okokuqala, kwamukelekile, kulungile yini lokho? To avoid ukuthi mhlambe ngishite eceleni, nanokuthi uma sekwenza kakhulu, ngoba ngibona ngisola ngathi sengikwenza kakhulu uma ngike ngaba ngedwa nje. Hhayi, futhi-ke ngumuntu ohlala nasemsebenzini, izokwenzeka le nto. Ngiyabonga, dokotela. Oh. Okay, uyazi ukuthi indlela yakhe yokuzinandisa leyo, okay, ngomzimba wakhe. Alright. Njengoba esho nje ukuthi usuke avoida ukuthi angacheat. So u-avoid ukuthi angacheat, u-avoid engabe khona izigama izigameko ukuthi umithisile, u-avoid ukuthi ngabe khona izigameko zokuthi kunabantu izifo azilethile la ekhaya, okay? So ingaba khona leyo benefit ekushayeni indlwabu, alright, just to release leso stress. But uyabona ke yena usethini, usethi usekwenza nasemsebenzini, akasakwazi ukuphuma kulento, sokumngenile, sokuyinkinga ke lapho, ngoba once lento yakungena ugcina wena ungasakwazi ke manje ukuthi urelate nomunye umuntu wesifazane, uncame lokhu ukuthi ube wedwa. Ethi noma sifikile imamazi uzokwenza lokho wenze kuyena, kunalokho futhi usheshe uchithe kuyena ngoba ujaha ukozenza wena wedwa, ngoba umzimba usuwazi le cushion, yabona, ogcwele ukuthi uzenze ngayo. Kodwa no blanket. Kodwa ngine-worry ke kodwa ngokutshabuka, uyabona ukuthi izinto ezinjalo zingagcina sezikwenza ukuthi utshabuke, zingagcina futhi sezenza ukuthi, khumbula ukuthi ikhinqi li-sensitive kakhulu, iy'nyama zekhinqi, isikhumba sekhinqi si-sensitive. So kungenzeka ukuthi ngesikhathi ukhuhla ukhuhla uba nokutshabuka wena, okuthi uma kuhamba isikhathi umzimba wakho sowakha isikhumba es thick ngaphezu kwalayo, ngoba umzimba uzama ukuprotecta phela manje ikhinqi, okay? Into ezokwenzeka, uzothi usunomuntu wesifazane, loku soft khona kushisa, imizwa ayisekho kahle, sundikindika, usamuzwa manje ngoba wena su sujwayele ukuthi uzikhuhle ngechopha, uyabona, kwikhinqi lakho, ngoba uma uzikhuhla lapha into e-rough, then umzimba wakho uzojwayela lokho ukuze uzwe ubumnandi. But uyazi ukuthi i-step sokuqala sokwazi ukuthi unenkinga ukuthi ukwazi ukuvuma inkinga. So mina uyangichaza ubhuti, the fact ukuthi uyabonakalisa ukuthi cha, lento isiyinkinga, kusho ukuthi udinga usizo, okay? Number one, njengoba efuna usizo nje, akakhulume nomama wakwakhe ukuthi mama, yazi bengithi ngizama ukwenza kanje, ngagcina sengenza kanjena. So ngoba the minute esekhona umuntu owaziyo, sebezokwenza izinto zokusizana bobabili, ngoba sokuyinto yabo. Uma into isayo yakho wedwa, kulula ukuthi udefault uyiphinde uyenze, kodwa if uyazi ukuthi kunomuntu ongibhekile, akusafani ke lapho, usuzokwazi ukuthi atreateke. If kuwukuthi ngempela igcina ibahlulile, then nabahamba obona udokotela uzobasiza, ngoba suyi addiction le, like any addiction, ubu addicted kugwayi, ube addicted kutshwala, ube addicted kuyiwunga, uyabona, yonke lento usukungasakwazi ukuthi uzicontrol ngoba sokugula. So if bona bakwazi ukuthi bazisize bebobabili nomama, then abahambe baya kudokotela ozokwazi ukuthi amsize ukuthi iphume lento kuyena, okay? Ngoba again uzothi uma senomuntu wesifazane engasakwazi ukuthi azibambe. Khumbula ukuthi ngesikhathi ushaya indlwabu awulindile, akhona ama styles ozowenza, awulindile ukuthi khona umuntu ocisha afuna afika kuvutha ondaba, uyenza nje wena, once kwashisa uyachitha, udelile. So kuzothi usunomuntu wesifazane usakwazi ukubonda naye umuntu, then lento kade uthi wena uyamsave ukuthi ungacheat, manje futhi usuyamona manje, ngoba usuyafika lapho usuyashesha uyachitha and anisanelisani futhi, okay? So yeah, ku wrong if ubhuti naye sezibona ukuthi ku wrong, okay? Yeah. Sibonge kakhulu, dokotela. Ngiyathemba baphenduleke kahle emakhaya imibuzo ebebenayo. Ngifisa nje uvalelisa sesigogo. Okay, ngifunda laba iy'nhlanya zami lezi eziku-Facebook Live. Bathi Hawu Nkosi. Indaba, indaba esilapha ku Facebook Live. Okay. Okay, so I think uma sivalelisa ku Dr. Nomcebo Mthembu, inamba zami, ngise Medilution, inamba zami 031 765 8475. Ngizoyiphinda futhi, 031 765 8475. I-cellphone 061 4622 945. Sikhona nase Richards Bay, 035 760 1569. Ngiyazi-ke bengelela ukuthi nabantu izithando zethu eziningi, uma kade sikhuluma bafisa ukuthi, hawu Nkosi yami, kuba nginomuntu nami manje. Nkosi yami. Again, thatha nje. Imetha uyifake ezandleni zakho uzenelise, ube mnandi, ungafaki umuntu istress, akekho umuntu ozomenza ngenkani, uzenze wena wa-enjoya. But also bingelela ngisho kune-app yami ezayo, okay, i-app yokuthi abantu mabathole uthando. Ngikhona nami kuleyo app, so ngibhekile zonke izinto, bingelela leyo app. Nami belu. And yebo, i-app ehlonipha into zesintu nesintu sethu nokuthi sobani, i-app nje edalelwe umuntu wase-South Africa, okay? Ikhona nangesiZulu nangeSuthu, so ikhuluma nje ngathi nje iyithi singabantu abamnyama, okay, nabantu base-South Africa. So ngizoyilauncha soon, kodwa usuyakwazi ukuthi ungene kuyona, ukwazi ukuregister, ube ku standby, ulindele ukuthi hla nje ngathi prr, then senikhona, wonke umuntu usekhona, seniyatholana ngokushesha. So if ufisa, hamba uyobhalisa khona. I-website yakhona ithi Find Thando, as in i-app yakhona uthe uthando. Uthando, okay. So ithi Find Thando, F I N D T H A N D O, findthando.co.za. Ungene lapho uzoyibona nje i-app ukuthi injani, izoxoxisana nawe. Kodwa-ke mase uyaregister ukuthi ube kwi-waiting list, siyotholana khona. Ubusuku obuhle, bye. Sibonga kakhulu uMvelase. Mlaleli, bengishilo ngathi uye kuphela ulithemba lakho uzokwazi ukulungisela iy'nkinga zakho zasekamelweni. Sibongeke nesikhuluma kahle-ke naye njengamanje, sifakele imilomo ekwelekelela, sithi ezaselawini uhlelo ubusuku obuhle. Igama lami ngubingelela nje. Sibonga kakhulu-ke Mvelase, ngesize la sizolungisa nangapha futhi. Oh boy. Yazi.